Mina ngiyabuka kuThabile Myeni. Ngathi nje kusihle mathunjwa. Cause ngikholelwa ukuthi abantu abaningi incandulu bayayithanda. Ngifuna ukubabonisa ukuthi into mangabe unentshisakalelo, unothando, ufisa ukuyenza, ungabi ifeyila qhubeka uyenze. Ngibingelele ngiphinde nginamukele futhi kama lami amhlongo uvukile ngaphandle thathe special insizwa phansi ophoko uMandla bomvula bhedwe phenda senkuze nabesile saphuza umnazana neva. Namhlanje ke sibuyile futhi. Here we building the nation as we continue to build the nation each and every day, whereby sibuya neindaba ezintsha, whereby sibuya nama articles amasha, whereby sisuke sikudeliver each and everything eyenzakalayo sakhile sizweni. Mina njengoba mhlongo uvule lapha session engifisa ukukhumbuza kona nokuyikona kona okubalekile ukuthi uhlezi ngaso sonke isikhathi uhlezi kulelo page, because that page it's gonna give you some more updates. Namhlanje I've guest the very special guest bathi abafundile. The church honor must be honored by the people who are serving God. Njenga namhlanje ke sizokhuluma ngodaba olubalekile, udaba lwendoda yamadoda LUANCH okuyingoma kaMrs Ndlangamandla ikhiphile edliya ubhedu ngendlela esimangaliso ezoba khona ke endaweni yakhona la ophongolo Manza Bomvu. Yilokho ngisho njalo ngithi kungani abantu basophongolo bengafuni ukuzisondelanisa noma bengafuni ukuthi bezihlanganyelise kanye nabantu abenza kahle, ngoba into ebalekile nokuyiyona yona kumele siyithole ukuthi kulento enkulu kangaka ehlelwayo yini esingayizuka njengabantu abasha. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele bese Ndlangamandla kwiCasino Podcast and Chill, whereby la khona sisuke sinikeza khona abantu impendulo futhi sibanikeza nama updates about into eyenzakalayo. Sibingelele futhi kwamukele futhi kwiCasino Podcast. Ngiyabingelela nami, ngibingelela nonke nje emakhaya lalalele khona nisabona uhlelo lumnandi kangaka. Ngiyabingelela, ngiyabonga futhi kwamukelwa. Uma abanye bethi bayebethi abantu into enhle ivulwa ngomkhuleko, bengizothi asivale namehlo bekuthiwa besingekho emsebenzini. Kodwa ukukhuluma about indoda yamadoda, ungasibreakela into down ukuthi kahle kahle le ngoma ifika kanjani ekuthenini ubonzayo noma ake ngibhale ingoma ethi kunendoda yamadoda. Yini le eyaba mhlambe imfihlo ekuwe njengombhalo wazi ingoma ukuthi hayi kulokho ake ngicabanga ukuthi nje ngibhale ngendoda yamadoda? No, iye yafika lento ngiye ngathi mangibheka ebuncaneni bami ngikhula kungekho mnandi ngibala nama challenges. Ngase ngiyakhumbula nginqoba kulama challenges. Ngase ngiyakhumbula ukuthi kepha anginqobi ngoba ngihamba ngedwa, ukhona lo ngihamba naye. Ngingaka manje nje ungithwele ngesandla. Ngase ngiyakhumbula ukuthi hayi man, le ndoda engithwele akusindoda nje efana nabantu bonke, indoda yamadoda, umdala wezulu nomhlaba. Bese Ndlangamandla ngiyabona ukuthi umuntu okholiwe futhi noqinile ngapha ekholweni. Mhlawumbe ungasinabela kabanzi ukuthi unesikhathi singakanani ungapha enkosini? Into yokholwa kokudala ngikholwa ke yabona mawusakhula vele uqale nje uhambiswe ekhaya, but bese kuba khona la kufika khona isikhathi ukuthi manje sewuyadecide ukuthi yini oyithathayo kuphi okuhle for impilo yakho. Ngase ngithi ake ngikhethe indaba yokusindiswa, ngeke ngiphume ezonweni ngenze indlela right for impilo yami, for ifuture abantwana bami, ukuthi nabo babukele kimi ukuthi asumama simbonile ewevuka nathi kodwa still usaphile uhamba nazi indlela. Ubani lo mama ophila phakathi kwakho, noma ubani lo mama obuke kuye ohlabelela ngale phimbe lihle kangaka ohlabelela ngalo wawusuthi cha noma ngathiwa into ziyafana nami ngiyithatha le ndlela ngoba obani bayithatha baphumelela mhlawumbe njengoba uthobekile khona umama uhleki ngomhlaba baningi ngabala kuze kushonilanga. Yimuphi lona wena nje othi hayi mina ngabuka la ngathi hayi le ndlela yokuhlabelela iyamduduza odabukile? Mina ngiyabuka kuThabile Myeni. Umama seswazile yesuka la edala impela bengumlandeli wakhe. Athi makahlabelela ngibona ukuthi yabona mama lo uyangusisa, ngibona ukuthi yabona nami one day ngiyofana naye. So ngoba bengumlandeli wakhe nje impela bengathi makakhipha nje ingoma bekhipha nje ngani ibe sengiyazi. Umama Myeni ngikhumbula ukuthi bebabonke nabo Timothy. Yebo beyiqembu libiza ngencandweni. So ubonile ukuthi
umuntu wesifazane eyedwa ngoba manje igama imbokodi namandla kusho ukuthi uyibonile lento ukuthi ungakwazi ukuyimela ube wedwa ngaphandle kweqembu alikho mhlawumbe iqembu oke waba nalo phambilini no ngeke ngaba nalo sesegoli ngo2019 ngoba ngami kwakuyi chosen choir nami ngisafika eGoli sasazama nje ukuthi akona amaculo akhona avukayo nje mhlawumbe angizibuza ukuthi sithintele kodwa sengiyabuza ukuthi mhlawumbe likhona elikele lamaculo mhlawumbe angavuka nje esikhaleni likhona elaculwa impela lithi waphuma umphefumulo wendodana ukufa kweqhawe yes yayiculwa impela ngangilida ngithi mangidlala stage sasicula like tradition ngithi mangidlala nami ngonke bona ngiyacula le ngoma yiziphi lezi indawo uma Ndlangamandla ajwayele ukuthi atholakale kuzo mhlawumbe kwesinye isikhathi ukuthi ubhukhiwe nobukayo mhlawumbe uyafisa man yazi ngiyafisa nami ukumbeza uvuleleke ezintweni ezikanje ngoba omunye umuntu uyayethi mina ngiyathanda ukuperforma kodwa angikwazi ukuperforma endaweni ezifana nasemcimbini emibi ngoba mhlawumbe ikhona imicimbi yasebusuku athi Ndlangamandla mina ngisayihambi so uthola ukuthi omunye umuntu uyafisa ukumbiza kodwa manje usaba ukuthi ngizothi ngiyambiza Ndlangamandla ukuthi umuntu ongaveli emcimbini kanjani no mina imicimbi ke ngihamba yonke angisho ngabe artist ngingaya lapha mhlawumbe la kuva khona so bafuna liphise encane ezofike ngiyenze into engiyenze ngibheke isimo sokuthi sikusiphi isimo mase semngcwabeni kunengoma eqondene nomngcwabo mase semshadweni kunengoma eqondene nomshado mangise la kusuke khona mhlawumbe noma ku engagement noma kubebezo ngingasho into nendoda yamadoda ngazi ukuthi leyo ngoma ifitha yonke indawo yes uma siyibheka le ngoma le mina njengoba ngeke ngayithathela isikhathi ngathi ukuyilalela ngiyabona ukuthi ukunobuciko obufakiwe engomeni ngoba ziningi igameko mhlambe ezibalekayo ezingenza ukuthi umuntu ethi nami ngiyafakaza kulamazwi kami Ndlangamandla ukuthi kunendoda yamadoda nami eyangithwala kwenzeka lokho nomunye eqhamuke nokwakhe ethi hayi nami ngiyalinka kule ngoma uyibhalele mina mhlawumbe akaze kwenzeka kwafika isigameko la khona ukhipha ingoma ethi umunye umuntu hayi le ngoma uyikhiphe ngesigameko sempilo yami mhlawumbe yabona mangakhuluma ngale ngoma ethi Kunendoda yamadoda ngicabanga ukuthi mangake ulandelele kahle umhlaba wonke uyayithanda ngoba wonke umuntu uthi mangikhuluma athi ingoma yami athi omunye athi ngeke ngandlule engozini yemoto kodwa bashona abanye ngasala mina ngasinda okushuthi angisinda ngoba ngihlakaniphile ngoba ukuthanda mina kepha kulala indoda ebengithwele athi omunye ngeke ngagula kodwa ngasinda abantu sebethi ayikho into engavuka ngasinda ngoba angihambi ngedwa ikhona le ndoda yamadoda so le ngoma imthinda wonke umuntu esimeni nje sokwabandlula kuzobanqoba ikhona ufakazi bale ndoda yamadoda Kamadala mstrong uphukule ngaphinda satisfaction ezaphansi phongo manza bomvu olwaphetwa phinda semkhuze into ebalekile ongangenzela yona ukusubscribe ulike lezi zinto ezimbili ziyokwenza ukuthi ungasalele emuva nangaso sonke isikhathi uma ngibuya for the next coming break so bese break down ukuthi ikahle kahle isuka ngani indaba yendoda yamadoda see me on the next coming break. Welcome back. Saphinde sabuya futhi mina njalo from ubukulenga great satisfaction. Selokhu yayibuza nje wena mukule ekhaya ukuthi ingabe yini lena engaka engikufihlele yona ngabe yini lena engaka engithi sizoyibreak down namhlanje. Kodwa ke uma ungaqhubeka lokuhleli kulelo page ngoba lo ngukhumbuza ukuthi that page is going to give you some more updates uzosithola zonke namhlanje siphelele sishisa zinjalo ukuthi yini lena eyenzakalayo ngomhla ka24 njengalokhu ubhaliwe nje endaweni yaseWaterBus oPhongolo. Kusho ukuthi kunento enkulu ezobe siyihlaziya namhlanje. Okubalekile ke ukuhlezi ngaso sonke isikhathi uhlezi kulelo page ngoba lelo page akulona lamngedwa kodwa ngelethu sonke ezumphakathi. So into ebalekile nokuyiyona yona okumele siqhubeke siyenze nje mina nawe ukuhlezi ngaso sonke isikhathi sihlangabezana. Ngilikhumbuza ukuthi umhla ka2 namhlanje kaFebruary uma khona ozalwayo sithi happy birthday uma khona futhi office ukudlulisa izilokozo zakhe ezinhle we are sorry we don't have that platform kodwa ke ezinto esingakwenzela yona nje ukuhlala lapho khona because maybe singakuscouter one day le city igcine ibange yakho. So namhlanje sihleze neguest yethu uma kade usijoyina sikukhumbuza ukuthi iguest esihleli nayo uMrs Ndlangamandla ongumculi wegospel osekade ebona futhi okade eqala ecula. So
usefika esikhathini la khona ezobe lontsha khona ingoma yakhe enamandla ebizwa ngokuthi isihloko sengoma Indoda Yamadoda. Kusho ukuthi kule ngoma le uzobe kubophelwe kakhulu abanye babefundisi. Kusho ukuthi kule ngoma le kuyobe kuboshelwe ezinye zengqalabutho zawo futhi umculo. Into ongayenza nje wena ukuzitholela ithikithi lakho kuthi ngalosuku langomhla ka24 ube on the safe side ngoba umuntu osafe umuntu osefele enkosini. Lolu usuku lokuthi uzikhumbule nawe ngoba kusengenzeka walahlekelwa wena. Mr. Ndlangamandla, siyabona la you have featured some artists, siyambona uSindiswa Maseko, siyambona uSihle Mathunjwa, siyambona uShiba, siyambona abatraveler, siyambona uDr. Buthelezi. Baningi endlela esimangaliso ngoba nje siyibona ukuthi ayiphelele inje. Yini lena oyibone kulaba nje mhlawumbe ababili babonga sibalabona lapho ukuthi hayi bangaphushisa kahle lenqola yokuya phambili mhlawumbe noma lenqola yeNdoda Yamadoda ababili nje akungasho ukuthi hayi kulaba abantu bangalindela impela into engathi ithe ukwehluka-hluka. Ngathi nje kuSihle Mathunjwa cause ngikholwa ukuthi abantu abaningi incandwe bayayithanda kakhulu. So ukubona nje umuntu osuka le eSwazini eza la kuzobajabulisa kakhulu. Ngiphinde ngikhethe uShiba. uShiba abantu abaningi bayamazi. Ebethi mayikhipha iCD wamina ukuhlangana kwami naye sahlangana edrobheni athi ke lana ushenda leti ichitha umndeni ngoma yakhe le yahlangana edrobheni dlala. So ngathi ngoba abantu bebemthanda kwanami ngimthanda ngathi ake ngimlande leSwazini ezizobazwisa ukuthi sewuphetheni manje ngoba sewushangela iminyawo. Kusho ukuthi lenti abroad thina sicabanga ukuthi la eSouth Africa buka lenti lando eSwaziland. Who knows ukuthi ngelinye ilanga sasiyoke sibone oMathunjwa ngoba ngiyacabanga ukuthi mina ngikhule incandweni ngiyilalela kakhulu futhi bengiyilandelela. So uma ngiyibona yenza kanje kukuhle kangaka into yenzayo. So I think kusilekelele kakhulu nathi lokho nokubona nje abantu abanjengabo oSihle Mathunjwa bezobe besijoyinile. So chaza nje kafushane mhlawumbe ukuthi yini le ezobe iyenzeka kulolu suku usithi nje amanqabu ungabambalo. Yabona kulolu suku lolu kuzobe kunento emnandi kakhulu and kuzobe kunento ehlukile. Wonke umuntu ke mangabe sicula singama artist asicula into efanayo. Asicula into efanayo. Omunye umuntu uza ngendlela yakhe. Ukhona lana ngiphethe no Siphelele intombi yetende. Okay. Yobe edlala intende kuphela. Khona nanazana konana kumape badlala international. Kuzobe kuqhutshwa yonke into. Mina ke angazi noma ngicula intende noma ngicula ini kodwa nje kuhlangahlangene. Ngiye ngizwe mangabe ngithi ayifaka ku TV bethi ifitha ku tende abanye bethi hayi ifitha la ku international. So ngamina futhi ngithathe zonke lezi zinto ngayihlanganisa ndawonye. Hey. Ngibona ukuthi uyidibanise ne-birthday celebration. Ifisa ukuthi sihlaphazeke. uMrs. Ndlangamandla uzalwa nini? uMrs. Ndlangamandla uzalwa ngo-1985 02/24. Okay. Yobe kuyibirthday yakhe lapho uyoyenza nje i-date namanikiniki. So njengalokhu elontsha futhi usuku lwakhe lokuzala. Usuku lami lokuzala siyalontsha emini siyalontsha siyakhala siyadumisa siba semoyeni siyabukela umoya. Ntamba masehlala phansi ke sesiyabona ukuthi yini esingayithola nje ukwehlisa ukushisa. Kodwa ke phela hayi uzodakayo. Njengoba nje abantu bokholwa lokhu cold yobe kushawa nje cold drink ke mhlambe ke nosanyamana ke ubuyisa igazi ukuthi abantu bebakhathele. Uma ngiyibheka uyihlaziya ingikhumbuza usuku olukhulu mhlambe izinsuku azifani kodwa khona usuku la khona enye ingane engingayibuza ukuthi ingakhethani ukuvakashela enkonzweni kunokuvakashela endaweni zokujana ngathi ayona ingakhetha ukuya enkonzweni. So uma abantu abasha kubatshela ngeevent ecishe bafake noNkulunkulu bayaye bekholele kuma last minute events. Omunye ezethi ngaze ngathinte angabe ithikithi ngalithola kanjani. Ayobe khona ayobethola ngale gate. Ama-ticket ayobe khona e-gate ayobetholakala nje abanye beqalile ke bayawathenga ke uthenga nje Capitec ekusebenzele number yami le 07. Uyakwazi ukuthola online. Uyakwazi ukuthola online then uyakwazi ukuthi ngoba balamakhaya vele basakholwa ukuthi into ofuna bayithole e-gate. Umuntu ukhona ukuthi athenge kuwe straight azibona cha uthengile. Likhona ngazithola ekhaya. Likhona azothola ekhaya khona nale eminyango ayizobe khona and into engichazayo abantu abasha ngiye ngathi bona angingabaduriseli ithikithi ngoba nabo bayafuna ukungena bazosuke befuna ukungena bethi imali abanayo. So ngathi nje abantwana besikole nje abenze nama 50 rand bezodlala nje babusiseke. Hawu bakithi. Kusho ukuthi ngayiboleka i-uniform kamfowethu omncane ngize Nkosi yami no noma ngizobanje ukuthi hayi
phela bona kanti ubusovuthiwe uziqhadola asekho esikolweni kodwa nje ukupheka nje kafushane ngoba bahlezi bekhona osomathuba uma senza into ezinhle nezinto ezithuthukisa umphakathi nezithuthukisa intsha nje kafushane. Ukhona umuntu ozofuna ukuthatha ama chance azama ukufake ithikithi athi akubuze utholile ngwana ngicela umphotocopy ngene kanye nawe. Mhlawumbe abheke kulabo abangafisa ukudicilela phansi ngoba kukulimaza umsebenzi womunye umuntu asesebenze kanzima. Ebengathini nje mhlawumbe wakho? Into esengingasho nje sengathi bakwethu ake si supportaneni bakithi umuntu mayiza into enhle mose uzama ukuyifake into omunye umuntu ngoba naye usuke esebenzisa amandla usuke esebenzisa imali usuke esebenzisa ingqondo yakhe wa create into ukuthi ngifuna lento lami ibeka so wena mase uzothatha kahle kahle uyantshontsha manje uthi untshontsha ulwazi lwami untshontsha ingqondo yami kahle kahle udla amandla ami yes ukugcizelela emazweni kaMndlangamandla into engayisho nami ukuthi uma umuntu ebusiswa umhlabelelo noma uma umuntu ebusiswa ingoma asuke izwile okuhle ukuthi ungafake ukuthi ngeyakho noma ungathathi lento uyenze yakho bese ufuna ukusebenzisa amandla omunye umuntu ngokungenhloso. So into ebalekile zitholela ithikithi lakho kuthi ngomhla ka24 nami ngiyobe ngikhona ngomhla ka24 kuyo lenyanga esingena kuyo okuFebruary abanye bathi inyanga yothando ngothando lwenuke babukeli bami abathandekayo ngiyanaza nihlulwa lutho uma into nithi niyayenza ngiyaninxusa ukuthi ngomhla ka24 zitholela ithikithi lakho lelo thikithi lakho uliphathise kwikhali zamantungu bese kuthi ngo10 amasango yobevulwa athi evulwa nje amasango ungene uplace your seat before itulo zangaphakathi ziphele. See you on the next coming break ngobe ngibuya nakho manje sekusilidela through something la sobe sesisho khona ukuthi ingxoxo yethu sesiyangamasemaphathelweni sesigoqa izinto ezibalekile sihlele noma Ndlangamandla. Catch me for the next coming break. Welcome back again. Ngilibingelele ngiphinde nginamukele futhi umuntu ade kusijoyina uma ngabe ubungasubscribe ngikhubuza ukuthi ibutton leli la ngezansi lichofe bese kune bell ezovela la eceleni ukuze mangabe kuphinde futhi siba online kulo futhi leli page ukwazi ukuthi bek-update ukuthi iCasino podcast kukhona futhi video ifaka kamuva. Ngokubuza ukuthi uhlelo esihlezi kulona namhlanje whereby sikhuluma ngendoda Yamadoda LUANCH okuyingoma enamandla ingoma engakubusisa na usekhaya uma ungabe ungayilaleli ungangena online platforms ukwazi ukuyisearch uthi nje Mr. Ndlangamandla lapha YouTube uthi indoda Yamadoda bese ufika like usubscribe ukwazi ukuyithola uyilalele mangabe ufuna iCD uzosinikeza imininingwane mayisezophuma lapho ukuthi singayithola ngeCD singayithola ngeUSB singakwazi yini futhi ukuthi sixhumane naye kabanzi ukuze sikwazi ukumbhuka uzoshiya konke into zakhe ukuze kwazi ukuthi simthole. Uma namhlanje nginikhumbuza bekusuku besilokhu silicula ngisho ukuthi kuma Facebook platforms ukuthi sizoba naye abantu bengibuza into eziningi sekuyisession la khona engizothatha khona imibuzo yena engikhumbulayo emithathu enathi ngicela ukuthi ngiyibuze kume Ndlangamandla ngicabanga ukuthi ngizothola ithuba ke lokuthi aziphendulelena njengoba sinaye namhlanje ohlelweni. Oqala wabuzwa enye insizwa babebiza uThobani okwakhumalo mangaphosisi wathi ucela ukuza ukuthi ubani lo obhekayo ongowesilisa engomeni ethi indoda Yamadoda. So kusho ukuthi kunezwi abaluzwayo elomuntu obhekayo owesilisa. So base befisa ukuza ukuthi labantu ubahlanganisa kanjani bekukhiphele lento kuyiyona yona futhi ebalandisa sancandweni iphinde ibuyise ushongwe bakube ngathi yithimbe lihlangene uyihlanganise kanjani ipheke kanjani izivutho ibe yile summer esimnandi kangabe seyisona. Lo muntu obhekayo lapha ngemuva ke uproducer wami uClass Mthimbu. Yebo. Yimi naye sowuthukule ingoma le. Nibabili nje izibawuthu nje mangifika la khona ngifike ngithi producer awuthinte lapha keyboard ngokuthi uphuma afika bamba ngithi na ingoma senza ingoma siyenza ingoma and siyenza sakudlala igcine seyiqhubeka bese bawuthu nje ialto isoprano ifakwa yimndene nafaka itsena nebass then bese ngiyabuya ngiyayilida njengoba bengazuthi kunamazwi awu15 noma awu20 ubuhlakani nje enisuke ninabo no producer no yes lokuthi inqoqo nje uthi mina ngicabanga ukuthi engomeni senze kanje into ebalekile engisengeke ngayibona mangabe urecord kumele no producer nibe sentweni eyodwa nikwazi ukucommunicate angakwenzi umsabe ngoba mangabe umsaba noma uzwa ukuthi something wrong angeke usaba ukumtshela ukuthi into wrong ngoba uyamsaba so mina lo uyangiunderstand ngafike ngamtshela producer anginafo esemnandi enangazi ukuthi kodwa into engifunayo ithi ayihambe kanje nazo wathi ngicela ukukhululeke wena isho lento le mangabe kubiza ukuthi ukhala e-studio khala yes
Umkhuluma ngokukhala ngangibona amanye amadoda afana nabo Timothy amadoda ayihlabelela zekhaya ngomeni and only to find ukuthi kusho ukuthi lo muntu uma isengomeni wayefeel into ayizele bese Ndlangamandla ukhona kuma stage performance mhlawumbe emcimbini emthimbeni mhlawumbe uyabizwa kulento zesiZulu uzoba nandisele emshadweni bayakwazi ukubhuka mhlawumbe ngiyatholakala yonke indawo uma nje kafushane uma usifuna mhlawumbe ukuthi uze ngapha kwezesintu awunankinga uyatheleka yazi ukuthi ngamangala akunankinga ngoba yabona mangabe ngumZulu iyavuka lento ukuthi mina ngumZulu phela and abantu abaningi ngithe mangiqala ngithi mina ngicula igospel kanjani ngoba thina sikwazi ubhida bengishaya ingoma mina ngiye ngithi Ndlangamandla mangisemshadweni ngizwe sekuvukusinga ikhona enye ingane engizile mangaphose sifunde enhlanhleni mangafunda ugrade 11 funda grade 10 intombazane ithe angibuza ukuthi le energy engaka isuka ibuyaphi yini lo sukuyidlile eyenza ukuthi uma ufika stage ujayive ukudlula abantu abasho sukuba memile wena mnikazi wengoma yazi into engayisho ngathi yonke into ilele othandweni yabona into mawuyithanda akuyikho into ozokhula ukuyenza and mina ke manje stage ngiye ngijele ukuthi yimi and angifuni ukuhlula ngomunye umuntu angikhompete nomunye umuntu but ngisuke ngenzela ukuthi nomuntu ohleli phansi yazi ucula ipraise so Kunendoda umile umuntu ophansi ningamuphi umdlandla ngoba the more wena uactor nophansi uzothi hayibo angikwazi ukuhlala phansi ngihlala kanjani ekubeni unikazi weingoma enza something ayikho into esuke ngidlile and abantu abaningi vele abagcina bethi ama-artist adla ama-drugs for energy akunalutho lento ngiyayithanda isegazini the more ngiyenza ukuthi khona into eyenzakalayo kimi uyabona uma le ngane ibuza lento ngathi mina azi why ubuza leyo nto leyo ke then ayizange ngichazele lini ngiyathi ngangambona Ndlangamandla performance and akusikanye ngibona ukuthi eperforma kanje so ngase ngiyinikeza iadvice ukuthi awuke uthola isikhathi sakho ulandelela into zami Ndlangamandla uthola ukuthi Ndlangamandla uyayijimela nje uya exercise so ngibonisa sasa ngelinye ilanga einganeni zasesiqhamise ngendlela ezayijabulela ngakhona iperformance yakho kusho ukuthi ngabona ukuthi abantwana bayijabulela lento futhi iyangena kubo iyakhile ubudlelwano obungaka nentsha ucabanga ngandlelani mhlawumbe ukuthi hayi ake ngaqhele entsheni ake ngisondele kuyo ngiyakhe ngiyibumbe ukuze nayo yakhe kimi into ezothi ngisondela kakhulu abantu abasha nami ngisesemusha and angifuni ukuqhela kubo ngoba ngifuna babukele kimi ukuthi yazi uMamndlangamandla sikhule naye wenze 1 2 3 manje sekala futhi ngiyathanda ukubasiza yabona kunendlela khona ukuthi ngingasiza ngiyakwazi ukusiza ngibasiza abantu abasha ngenze ukuthi bengazi bangene ezintweni bese bengena mhlawumbe kuma drugs benze ezinye izinto ngivulelekile nje umuntu wabantu ngiyabathanda abantu guys ngiyabathanda ngifree and futhi abantu abasha la ngikhululeka khona ngazi noma mhlawumbe ngisesemusha ingana utho omunye Ndlangamandla nawo Ndlangamandla siyambona kuma TV siyambona ku UK siyambona kudumisa kuma channels aku TV uthi omunye ngiyafisa ukumazi Ndlangamandla usinayile uphongolo noma akayena wale koThekwini noma wakhona eGoli la aqale khona amakhaya cause sizwa lento ngathi akuyona yalakithi kodwa iphekwe la engiyilongitshela la kithi so uthi omunye akufuna ukwazi ukuthi hayi man Ndlangamandla uvela kuma TV so ukanjani nophongolo no mina wala uphongolo ekhaya engicabanga abaningi bayazi ngikhule lapha kwaliba mina befunda esigamisi then ke ngathi ngiyahamba ngaye eGoli mangifika eGoli ke ngahlangana nami nabanye abantu ngabona ukuthi hayi man lento iyenzeka ngase ngithi okay sengihlanganile eGoli ngayenza ngendlela ngenza ngayo ngabathe ngithi hayi angikwazi ukuthuthukisa indawo yangaphandle ekubeni ikhona indawo la ngikhulele khona ngathi angibuye ngizorecord ephongolo ngarecorda lapha eNcotshane kuseseNcotshane base kaSemphafeni ngarecorda khona ngenza yonke into khona ngihlala nje lapha kwaNcube nje la ngendlela kwaNcube ngasemathangweni emakhaya futhi yikho nale event cause abantu abaningi bese why ngiyenzela ile lokishini no angifuni ke lokishini ngifuna ukuya kulabantu laba engikhule nabo laba bebethi ngabe uthi lento eqala uzophumelela yini nganobani baqala bahlule kwenzoba yini namhlanje ngifuna ukubabonisa ukuthi into mangabe unentshisakalelo unothando ufisa ukuyenza kungabi ifail aqhubeke kuyenza the most powerful way singeda kwathola njengamanje la ukuthi uma ngabe into unentshisekelo yokuyenza yenze uyenzisise futhi so Ndlangamandla iphuzu lami la ngifuna ukuya khona njengamanje ukuthi ukufika kanjani la
sesiyabona usuhlabelelile and it's well successfully. And kukhona la engengeza ukuthi uke wathatha khona iaward. Ngicela ukuthi ungibrief ukuthi engabe la ekuthenini kwi-award ikhona iaward oseke wabizela kuyona ukuthi hayi siyakubiza noma abakalenzi iqiniso abantu abakalenzi iqiniso. Hayi ngike nganominatewa kwi-award kuma kwingoma award. Wow. And nganominatewa engomeni ezithu ku best female then yes. Then ngaphinde nganominatewa ku best praise album. So bathi ke noma kungahambanga kahle kodwa wabonakala ukuthi ukunominatewa nje kwakho ukukhomba ukuthi khona lento abayibonayo. Ngiyafisa ukuthi abantu abanominatayo ba this year if unethuba lokuthi uyayibona le video and uyalazi iqiniso, you need to nominate somebody owenza kahle. Siyazi ukuthi kona kuya ngama votes but kunabanye abantu abahlabelelayo uma lithi igama Kunendoda Yamadoda. I think people they must go hall ngomhla ka-24 bayoyezwe eduze. Ndlangamandla iziphi inkundla zokuxhumana esingakuthola kuzo uma sifisa ukulandelela umsebenzi wakho? Ikhona kuwo wonke ama-online stores. Yes. Mawusesha nje YouTube, Spotify, kuwo wonke nje ama-online. Sithi nje Mrs. Ndlangamandla. Mrs. Ndlangamandla Kunendoda Yamadoda. Yes. Izokukhiphela yonke umculo yami ngoba nginama-album ayi-2. Manje le ngoba ngilontsha nje ngizobe ngizolontsha Indoda Yamadoda yokuqala then khona enye yesi-2. Then ke manje ngizolontsha le entsha but edibanise wonke lama CD because since nga-record angazi ngilaunch. So nje kuma-online ngikhona ngani nalapha ku-TikTok ngikhona nje ngivela la ngivela khona nje Mrs. Ndlangamandla la ngivela khona nje Mrs. Ndlangamandla yaba nenhlanhla le ndoda. Ofuna ukubhuka Mrs. Ndlangamandla nangumuntu ethi nakho lapha ngiyahlanganisa kusunde lo Good Friday lo mama engusisa ngifuna ezongithi nje emshadweni wami angakuthola ngiphi inombolo mhlawumbe? Iyatholakala ke ku 071 41 700 25 ngayiphinda 071 yes 41 yes 700 yeah 25 but ke ngiyacela bazalwane umuntu mangabe ezo WhatsApp le number sengathi umuntu mezo WhatsApp engahlala endabeni ngoba umuntu bethe hey njani yaphila bese ekugcineni bazothama artist awakwazi ukukhuluma nabantu kanti mawufuna ukuthani hey yimi Mrs. Ndlangamandla ngifuna uzokwenza so ngithola usizo umuntu lokho ebingelela nje ubathi labo hey babangaka nawe hey unjani yaphila akahlala endabeni vele uhlala edabeni izobalula into yethu. Ukhona Mrs. Ndlangamandla ku Facebook ukhona ku Facebook mhlawumbe ku TikTok ubani Ndlangamandla ku TikTok namanje ngilive lapha ku TikTok ku Facebook ke Mrs. Ndlangamandla ngiphinde ngibe ngibongwe patient igama lami lesikole ke lena babazingana abantu so nje ngiyatholana yonke indawo ngiyacela nje isupport yenu bakithi ngilapha nje hayi ukuthi ngizokwenzani sizocela isupport kumani ngobuningi benu nizobona lo sisi bakithi oyiculela nje Indoda Yamadoda nevoice engamemezi osho nje kahle athi kunendoda ngebhisi cela umuphe content producer content esifuna ukuyizwa la content ezayo iyo le njena iyo le Ndoda Yamadoda uma siyilalele kukuningi okuyobe kwenzeka Mrs. Ndlangamandla kube kuningi umnandi uyosala nje uyobe nje ngongathanda kuzuba umnandi abantu ngabamema mhlawumbe abantu abaseminyakeni emingakanani and
ikhona yini khona into ethi we are strictly invited people abaqala ku-40 kuya phansi uma usuna 50 ngeke ukwazi noma i-open nje onamandla wonke umuntu oholwa umoya nonamandla wonke umuntu ayikhethe balala muntu ngoba lapha sizodumisa sizobonga uNkulunkulu unyaka usaqala sizombonga ukuthi uhambe nathi sizodumisa sizothi sizuba umlando hey khona ngoma mengikhipha end athi ngizuba umlando mangisasho kanje sizodumisa nje sizoza nje umlando bokukhonza inkosi uJesu hayi Nkosi yami I'm strong uvukile la current satisfaction khona umbuzo ohlezi usibuza wona ukuthi where am I getting the energy? The energy, it's based to person who inspires himself. Njengoba Ndlangamandla nje inspire shwa uye futhi ufuna ukuzihlula yena mayise stage. So namhlanje ke sinaye and sibukhoma la kwi Casino Production and Casino Podcast and Chill. Uhlezi nami mina ngihlezi ngenisiqiniseko sokuthi wena njengombukeli wami angikubukeli phansi ngiyakulandela abantu okuyibona bona uhlezi ufisa ukubazi. Uma sebefikile futhi okubalekile ukuthi ngi-update ukuthi ama questions wakho wawabuzile ayaphenduleka kuwe ongakaphenduleka ama questions wakho ngiyaxolisa ngengikwazi ukuthi ngiphendulele nonke noma nginibuzele nonke but ngiyacela ukuthi ngomhla ka-24 ka-February ungasitholela ukuthi ithuba lokuthi usitholele isithombe noMndlangamandla uphinde ukwazi futhi ukuthola izimpendulo zakho mhlawumbe nje uyafisa ukwazi ukuthi ngabe uMndlangamandla ukhonzaphi mhlawumbe ufisa ukukhonza naye. I'm not going to reveal that here namhlanje kodwa ungasitholela ithuba lokuthi ngomhla ka-24 usitholele uMndlangamandla ukwazi ukuthola ulwazi oluningi awakho uMndlangamandla awokugcina sesobuyisela izintambo ku content wami awokuvalelisa nawo ukunxenxa abantu ukuthi bephume ngobuningi babo ngothi lwabo izinkalo zonkana nje zosobholo bezokweseka emcimbini wakho omkhulu kangaka. Ngingathi nje Nkosi yami ngiyabonga. Ngibonga ningakezi ngoba ngiyazi ukuthi nizoza umlomo uyadala ngiyabonga bonke abantu bakhona lana bangisupporta ku music wami bangisupporta ngithi bangikhiphile kwekhona bangisupporta ngiyabonga nje kakhulu ngiyacela nje support yenu niphumelele osami bantu abasha nifundani la kimi nina niyangazi ukuthi ngimuntu kanjani so makukhona umuntu odinga usizo special nje abantu abasha ngi-free noma uthi ufuna ukwenza ini noma uthi ufuna ukubuza umbuzo ngi-free for ukusiza nami la ngikhona nje angifikelanga ngisizwe ngabantu so nawe ungasabi ukubuza ukuthi bese Ndlangamandla kuze uvele ku TV wenze njani sekunawo ama connection ukuthi mhlawumbe khona la ngakusiza khona uphumelele ilonke iphupho lakho lifezeke ngoba abantu abasha bezodela bengene ezintweni ezingenasidingo ngenxa baswele ulwazi. Yize ukuthi ufuna ukulishicilela udaba lo ngomhla ka-24 seseyihleba nje lingekho eqinile ukuthi ufuna ukulishicilela mhlawumbe igcine kuba yinto abantu abangakwazi ukuyibona kumabona kude ulithi nje fahla kancane ongeke uzuliqede lonke iplan lakho osifihlele lona njengababukeli lona ngiye ngafuna kabanye abantu abakulama TV lawa nami sengengathi kubonakala kuwo kangakuthi engicabanga ukuthi nowale Cape Town TV uzobe khona ngoba nami sengengaya khona ku-TV yo-TV le engine connection yakho ukuthi bawufuna ukungena nawe uyakwazi ukungena kalula so leyo nto obenziwa lapha umuntu agqoke kahle nje ayimisele azi ukuthi izobe kwenziwa i-live into elapha izobe ishuthwa and izovela ku-TV ayako trace kuma TV amakhulu so umuntu engathi ngagqoka kahle bengicela nje ube formal uzizwe man then ikhala yakhona kuba u-red and black ngifuna kube into enhle into ehlelekile bona ngathi lento lena uyihlelile lo muntu. Dress code it's red and black ungabe sufika lapha na ke uqhamuka no brown no black red and black strictly code okubalekile lokho uNkulunkulu anibusise uNkulunkulu anandisele insuku zenu mina John from Govukuleni the Prince as a special usuku namhlanje see me on the next coming episode because this episode is a much so marvelous episode that I ever had in my life mina John from Govukuleni the Prince as a special see me on the next coming episode sale kahle.